Nawo-ke sisi inkinga yakho wena. Wenza nje yonke lento ukususa uPuleng endleleni. He? Umcabangela zonke izinto ezimbi eyinobusathane manje. Selina, ha se yona ntho e etsahalang mona hona jwale tjena eno. Yazini ukuthi uPuleng angayiphakamisa abehlaza. Kodwa uPuleng uyayithanda indoda yakhe. Emthanda uMr Cele. O tjho hore lerato la bona ke lona leo le ka reng la dibukeng he la batho ba ratanang lerato le mehlolo ba ke keng ba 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 qabana le ka mohla o le mong. Ke yona ntho e tjho. Ha bana mathata bona. Ngicela nje ukuthi ungisize sisi ukungibonise nje couple eyodwa engenayinkinga ehamba nje ku-freeway enothando nje oluqondileyo nje olungenayinkinga. Awusho-ke wena nomnumzane uCele aninayinkinga nina he? Re na le tsona. Empa He ntombazane yami ngikutshele kahle ziningi indlela sisi zokugudluza imbangi yakhe. I greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. This is the day that the Lord has made, and therefore we should rejoice in it. I am not alone today, but I am with Umama Uthuli wakwaZulu. You are on Spiritual Connection TV. Nkosazana sawubona. Ngiyaphila njani? Yeah. Ubani uThuli? Okay, uThuli usisi ukhulele emakhaya eFrayed kwelabaQulusi. Ngizalwa intombi yakwaMthethwa kanye nobaba wami ngimthanda kakhulu. Wangenzela omama abaningi. Omama abaningi like. Yes. Okay, isithembu mhlawumbe. Yeah, ngikhuliswe omama abaningi. Wow. Wow. Yeah. So ukhulele from emakhaya and then bekunjani ukukhula when you were growing up? Yeah, ukukhula bekungekho lula. As besikhulele endaweni ezinamaplaza belungu la kungafanele khona intombazane ifunde esikoleni. Yeah, noma amanye ezinye iy'ndawo bese zithe ukuphucuka kunakithi but-ke abazali they choose ukuhlala laphayana. Bekungekho lula. Wow. So ukhulele lapho and then Ngafunda isikole eShongololo, ngaye high school yakwaCeza eVundu. Yeah, ngasebenza ngisebenza iminyaka eminingi kwenye indawo ebizwa ngeDomonia eFrayed ebekuyindawo edayisa ukudla. Ngisebenza isikhathi eside kakhulu lapho. Ngase ngiyabuya-ke sengiza la eGoli. Uyakwazi ukupheka nje? Hawu, hawu ufike ekhaya. Yeah, uma uthi usebenza endaweni ekungukuthi i-specialize ngokudla, ke kucacile ukuthi uyakwazi ukupheka. Yes. So eGoli ufike ngamuphi unyaka? Oh, eGoli ngifike ngo-96 December. Bengibalekela ezinye iy'nkinga-ke eFrayed. Yazi ukuthi thina abantu besifazane sometimes sihamba sihloma ungayazi ne-value yakho. Okay. Yeah, and then ngathi ngiba ney'nkinga kulobo budlelwane, I choose ukuthi ngibuye ngize la eGoli ngizophefumula umoya omusha, ngiqala abangani abasha, ngiqale impilo kabusha. And then ngaleso sikhathi bengigxile kakhulu ku-gospel, bengenza i-gospel. O ubucula noma? Yes, bengicula, bengine-group enkulu eFrayed bengicula nayo ebizwa nge-Penguins. Beyicula, hhayi indaba yokudlala. Hawu. And then mangifika la eGoli ngaqala i-group namanye ama-friends ami ebibizwa nge-Rock of Ages, and then we release i-album, bayidlala kwamanye ama-channel iy'ngoma zakhona. And then ngahlala e-Omonde, ngike ngahlala kancane e-Orange Farm, ngabuya ngazohlala e-Omonde, and then ngathola umsebenzi nyana kwenye ishop, ngathi ukusebenza khona. Yeah. Yeah. Ngathi kunzima nje ukuba sempilweni yama yokuba in the entertainment industry. Yeah, kunzima kakhulu because ngiyenze music bekungaphusheki kahle although bebewudlala, but bengingazi ukuthi the time ngibusy mina ngithi ngifuna ukuba ku music industry, uNkulunkulu uyayibona yena izidingo zami because ngazithuka sengiku acting. Wow. So Acting. Wow, okay, uyabonakala nje kubomabonakude nowadays. And how did you get to that line? Ngoba manje mangibheke i-acting no-music, kona kuhlukana kakhulu, kodwa it's not the same. Yeah, kusho ukuthi the time ngingena ku-acting bengingasebenzi and bengisanda kuqala nokuvula uFacebook, I think ngaboma 2011. Ngiqala nami ukuchatha nabantu khona. Umfana, ngixolisa ukuthi umfana ukhona, ubhuti wakwaNtombela, engambona ephethe amakhamera emaphikishini akhe. Ngabuza, "Uwenzani lamakhamera?" Wathi yena uyashutha. Ngaleso sikhathi bese ngisebenza ku-music industry, la besiprinta khona ama-CD. Okay, athi-ke naye, "Ngishutha ama-picture." Bese ngithi-ke mina, "Ngelinye ilanga ngizokubiza, ngoba la emsebenzini engisebenza khona sometimes sishoda ngo-cameraman." Ahleke yena. Kuthi ngelinye ilanga ngibone angifonela, athi, "Sisi, kunjani?" Ithi, "Ngiyaphila." Athi, "Sishutha enye movie, sicela ukuthi uzoba i-extra khona." Ngithi, "Kuyini khona lokho?" Athi, "Hhayi, wena woza uzobona." Hayi, ngithi mina, "No, hhayi, ngeke ngiye, nkosi yami, igebengu." And then wayelokhu efona angitshela ukuthi iza. Wathi mayesho ukuthi kula CBD next to Carlton Center, hayi, ngabona ukuthi hayi, kusobala kakhulu lapha, ithi ngiye. Ngaya khona and then mangifika khona bafika banginikeza iscript. Kwathiwa no, besiwu-60 ama-extras, but bafika ba-choose-a mina, banginika iscript, nga-act ukuba umama urich obuya phesheya onezimali. Bengiqala ukungena esethini nomama Lilian Dube. Yes, it was the first time ngingayazi nekhamera, ngazi nix, but ngayenza, ngenza amalanganyana khona. It was kubantu ababebuka, it was huge, but mina ngangingazi nokuthi lidume phi-ke. And ngangicabanga ukuthi into ephela ngalelo langa. And then ngathola i-call from another umama, wangitshela ukuthi uyi-agent, ucela uzokusebenza nami, and then the rest It's history. So ever since then you've been in the industry up until now. Yes. No, Yes. yeah. Mangicela ukukwazi, ubukakhulu udila nama artist. Ubuprinta noma ububa recorder? Kahle kahle umuntu mhlambe mayefuna ukungena e-studio, omunye uyafona athi, "Ngicela ngifuna ukungena e-studio, I don't know ukuthi where to from la." Ngimbhukhele i-studio, ngimsiza angene e-studio, ngimenzele, ngishutha ama-pictures, designing, ngimenzele ama-CD. Oh, okay. Mhlambe ke sengizomsiza ngokuthi ngimtshele ukuthi from la uya la, from la uya la, from la uya la. Yeah. So ama artist amaningi ekunguthi like ube wasebenza nawo, ekunguthi mhlambe they were actually struggling to get the fame, because nowadays siyabona ukuthi kunama artists ekunguthi they record their songs but their songs are not getting out there. Yini ongaba advise ngayo? Engingaba-advise ngayo ukuthi abasukuthi uma befika kwi-industry yo-music, noma ngabe kuthiwa yiphi i-industry nje le esikuyo, acting or music, musa ukujaha ifame. Landela imigomo yakhona ukuthi okay, uma kuthiwa ukuze uthole umsebenzi you start from the audition, qala ku-audition. Uma ngabe bethi ku-music industry uyarekhoda, wenzeni wenzeni, a awuzukuduma kusasa. Kufanele ukuthi umculo wakho uwufake kubantu kuqale. Musukujaha ukuthi hayi, wena usufuna ukuvuka ngakusasa udlala eradiyweni. No, ayizukwenzeka kanjalo. Safuneka uphume uyodlala mahhala, abantu bakubone, promote umusic wakho. And manje we are lucky enough ukuthi sinama-platform amaningi, o-YouTube, obani bani bani, o-Facebook. Uyakwazi ukuzipromothela umusic wakho lapho, abantu bakwazi. I-fame le egijinyiswa kakhulu, awuvele ulale namhlanje uvuke ngakusasa sewudumile. And naloko udumo lolu, mina abantu angibaboni ukuthi balwenza. Asibambe lapho kwamanje. Kanti mama, awungitshele, fanele ngenzeni mina? Fanele ngihambe ngiyogezaphi mina ukuze ngifane nezinye ingane? Kanti uDr Husband wami ukuphi? Uzovuka nini layilele khona ezozongisindisa angikhiphe kule ndawo? Kanti uGod wenzani? Yini lena engakayiphekayo ngampela? Hawu, Sine, ukhuluma ngani? Hayi ngeke mama, mina sengikhathelwe nje lento yami ukuthi ngilokhu ngishelwa iyihambi nje, ilokhu iphuma ingena la esibhedlela enganatwa, inganalutho nje futhi zinjalo. Hayi nathwa, wena unani, Sine? We are back once more. Besisathatha ikhefu kancane. Njengoba sesibuyile, as I've mentioned before, we are with our beloved sister, umama uThuli wakwaZulu. Mama, usubonakala kakhulu kuma adverts nowadays, and there's ubonakala kakhulu kumabonakude, ithi ngiyibeke kanjalo, and so ke wabonakala kakhulu futhi nakuma adverts. Ungena kanjani kule ndawo lezi? Like, how do you get into being an actor, ustate kuma adverts up until you get to the series and dramas? Oh, okay. Yonke into ke ewumsebenzi lapha ku acting udlula ku audition. So ngiye ngihamba ama audition nami njengawo wonke umuntu. Ngibe nenhlanhla ke la ngiba nenhlanhla khona, but not ukuthi always mawuye ku audition uthola umsebenzi. Sometimes kuba nama rejection angabangwa ukuthi uhlulekile mhlawumbe uku-actor, but abangwa sometimes ayabangwa nayi-color skin yakho, abangwe yi-gap. Oh, njengoba une-gap. Eya, sometimes ama-rejection akho ayavela ekuthenini, okay, today usifuna ukuthi ube umama walengane, and then ingane imhlophe like i-colored, and then awukwazi ukuba umama wayo because mhlawumbe nobaba mnyama, uya-understand? So kuyenzeka-ke kube nama-rejection there and there, but we keep on pushing. Yeah. Ubonakale ku-Durban Gen njengoMacele. How was it like to play that role? Oh, that role was wonderful. It was beautiful. Nje ngibonga ama-opportunities abanginikeze wona. Nga-auditiona nami njengabo bonke abanye, ngabona ama-audition ema-groupini and then nga-emaila nami njengawo wonke umuntu, and kwathatha isikhathi ukuthi bangiphendule. Bangiphendula nje sebengitshela ukuthi, "Ey, umsebenzi utholile, uzoqala nge-date ethile." It was wonderful experience. I'm happy nge-opportunity abanginikeze yona. There's Elingashoni, njengoba u-actor njengoSelina, the current one right now. Yona ihamba kanjani? Yeah, kumnandi because ngi-experience ama-characters angafani. Ku-Durban Gen bengiwumama ozothile, othanda ifamily yakhe, umama nje o-right, onakekela wonke umuntu esibhedlela as ifamily yami, and kuLingashoni umama nje ohlebayo o Hlangahlanganisa abantu nje. Uyahlanganisa nje, uyahlanganisa nje, but into eyenza ukuthi ahlanganise, usecure umsebenzi wakhe uselile. So i-character engiyi-enjoya kakhulu because bangivumela ukuthi ngibe free, ngibe mina. I can do whatever ngiyifuna, I can say whatever ngiyifuna. Yes. It's a great experience lapha. So i-fame, because I know ukuthi the moment ubonakala kumabonakude, ubonakala e-TV, there will be people who will be like, when they are looking at you, they are like, "Ah, nangu Macele, hey, nangu Selina." How do you handle that fame? Ah, mina ngumuntu wabantu vele. Ngijwayela abantu, ngixoxa nabantu, ngumuntu wabantu nje. Ah, kimina ngiseseyiloya Thuli Zulu waqala, although ngiyajabula abantu mangabe bengibona, mhlawumbe siyaxoxa, angina stress nalokho. Sometimes we take pictures. Akunankinga ngisho encane. So angiboni ukuthi khona la kushintshe khona, ngisesewuthuli lo wakuqala. Abangani bami laba ebenginabo kuqala kusese abangani bami namanje, yeah. Yeah, since you've been like in this industry, like the hardest part ekungukuthi mhlambe uke wadibana nayo, ekungukuthi ike yakuphazamisa ngokwempilo, yini? Or have you ever met anything that was ever difficult in your life, not concerning i-entertainment industry, but ngokwempilo? Because we do understand ukuthi kunama-actors nama-artists ekungukuthi kwesinye isikhathi, more especially during the time of i-COVID, makucala this pandemic, kuye kwayenzeka ukuthi kungaveli ama-jobs for many people who are in the entertainment industry. How did you weather the storm in that regard? Eyi, kube nzima kakhulu, angeke ngize ngiqambe amanga, bhuti, because not mina kuphela. Not mina kuphela. Mhlambe ngisizwa ukuthi nginabafana sebekhulile. But leya nto leyana, it was a disaster to many artists. Many artists, depression, ama-artist eswele ukudla. You know ukuthi kunzima kanjani, waziwa ku-TV umhlaba wonke, and then boom, sekubhalwa ngawe, uhamba ucela ukudla, ucela usizo kubantu. It was i-disaster nje yonke lento le. I wish ungathi singake sibekwe phambili nathi ezamaciko, uyabo, because angeke ngiqamba amanga, kubuhlungu uma ngabe uthathelwa i-tax yakho lapha yana. Kufanele ukuthi uhole i-half, kumele ukuthi ihambe i-25% ihambe iye government, but mangabe uvelelwa izinto, i-government wena ayikusizi ngalutho. Ibuhlungu kakhulu leyo nto leyo, yabo. Abanye-ke banebhadi lokuthi basesenabantwana abancane abadependele kubo. I-pain yodwa, bhuti. Yazi ukuthi sometimes uzudonatela ukudla, and then udonatela ukudla and nawe ucabanga elinye artist ukuthi ingabe usibani bani yena udlile yini, ithi ngimkhelele. Uyayibona leyo nto leyo? Yo, angeke ngize ngiqamba amanga. Lucky enough, i-Durban Gen yangibiza ngesikhathi kuqala i-COVID, yabo. Ngathi noma ngi-experience, I think ngayi-experience aboma 3 months, and then kwafuneka ukuthi ngihambe ngiye eDurban ngiyoqala ukusebenza khona. Yeah, but it was, eyi, angifuni ngisho ukukhuluma indaba yakhona. And then ngapha niyabhalisa, kuthiwa bhaliselani iy'mali lezi, ugcwalisa amafomu uze ukhathale, and lawo mafomu owagcwaliswayo ngaleso sikhathi kuvaliwe ema-internet cafe, awukwazi uku-email, awukwazi ukwenza lutho, and then uyarejectwa, kuthiwa qala phansi. I don't know how many times abantu be-applyela i-funding leyo bekuthiwa ngeyama-artist, but bangayitholi until today. Eish, yeah. Until today, kuze kusuka umama uWinnie, Winnie bawinile Ntshaba. Uyena owakewasukumela ama-artist naye, shema mbalwa mhlawumbe adlulile ku-40, wasibiza, wasinikeza ama-food parcel, naye ehamba ecele ey'nkampanini lezi ey'nkulu. Uyabona ukuthi bekukubi kanjani? It was very, very bad, angeke ngize ngiqamba amanga. As we all know that COVID-19 has affected so many people around the globe. It's not only in South Africa, it's not only around here in Gauteng, but the entire globe. Globally, the pandemic affected so many people. The artists were one of the people that actually got affected a lot by this, more especially our entertainment industry. As we are continuing with this interview, I just don't want you to go anywhere. Keep on watching. We are coming back. Madam. Kwenzakalani? Yazi phela sisenkingeni mina nawe. Khuluma. Useqadi, madam. Uyazi uhlale buza onke amalanga ukuthi kwenzakalani endlini kamnumzane uCele ngesikhathi edutshulwa. Hayi, akatholanga lutho la kimi. Phela ngihlakaniphe kabi. Vele ngabona ukuthi hayi, inkinga le. Kahle. We are back once more. We've just taken a break. We're still continuing with Umam uThuli wakwaZulu. She's still talking to us about the challenges of the industry and how to weather the storm. Mama, just to digress a little bit, you spoke about gospel. As you know that you are on a Spiritual Connection TV. Lana simthanda kakhulu uNkulunkulu. Yeah, gospel. How did you come about it? Did you were you called or kwenzakalani ngendaba ze-gospel? Oh, okay. I-gospel ekhaya sikhuliswe ngenkonzo, ne? Kodwa ke kwathi mangabe ngikhula benginayo lento le yokuba nalomuzwa wokuthi kunento empilweni yami ishodayo, ingayazi ukuthi yini. Until ngelinye ilanga ngimenywa omunye umngani wami, athi asambe senkonzweni. Ayi, ngathi angiyilapho mina, hayi, because bengingasakhonzi-ke ukukhula kwami nje, ngayeka. Walokhu engincenge, engincenge, ngaphela amandla until ngaze ngavuma, sahamba and then kwashunyayelwa abazalwane. Ukhona ubaba uSifiso Mncwabe oseThekwini, wakushumayela yena ngalelo langa and then washumayela, washumayela. Yazi, ingelanga engathi nansi lento engihlala ngiyifuna, engingayazi ukuthi yini, and then ngimukela uJesu, ngasindiswa, ngazalwa kabusha. And then umculo ke bekuvele ngiwuthanda, beku efamilini yami uyathandwa kakhulu umculo, yeah, kakhulu kuyaculwa lapha, bengiwuthanda. And then ngathi ke mase ngifika la eVryheid edrobheni, nami ngidibana nabanye abangangami, ngathola ukuba ne-group abacula kuyo, ngangena kuleyo group leyo, ngacula nabo. And then ngabuya ngeza la, ngase ngiqala uma ngifika la sengithatha abazalwane, sihlangana ke, sasibawu-five and then saqala-ke leyo Rock of Ages and then sarekhoda-ke, kwaba kuhle nje impela. Yeah. So i Rock of Ages i-recorde like one album or noma mhlambe ibe nama album ambalwa? Kube yi-one album and then saba nama-challenges ukuthi abanye base-KZN, abanye baseMthatha. Oh, yeah, masifuneka la sifuneka khona asitholakali. Anisahlangani. Asihlangani. Kwaba ilapho ke enga esa esahlukana khona nale group le. Oh, okay. And then, yeah, but ngiyacabanga ukuthi akusikho ukuphela kwakhona because ngiyacabanga ukuthatha usisi wami omncane sirekhode I-album. I-album, yeah. Yeah. She is not only an actor, she's also a God-fearing woman. Kuyajabulisa ukubona abantu abaningi abanjengaye batholakala kule industry ekungukuthi it's entertainment. We know ukuthi entertainment industry inezinto ey'ningi phakathi. Manje sisi wami, what can you say to young people laba ekungukuthi basesebancane, odade njengawe, wacala udade nawe, odade abancanyana nje, abancanyana abasakhula, abasafufuza, abafuna ukungena kule industry? What would you say to them? Engingakusho kubona, ngingathi kubalulekile ukuthi nifunde isikole, fundani isikole, ngoba ungacabanga ukuthi i-script sizoqhamuka siyi-language yakho. You need to, udinga ukuba ne-understanding ama-languages. Ningakhulumi isiZulu kuphela njengami, khulumani namanye ama-language. Kuyakusiza lokho ukuthi sometimes uma ngabe uthola ukuthi kushuthwa i-movie yeSuthu and then uyangena, yabo. Sometimes kwezinye izinto ezifeyiliswa nje i-language. Fundani ama-language, nifundeni isikole. Uma ngabe kuwukuthi abazali bakhona bafuna ukukuqhuba uye ema-university, iya, because i-future awuyazi. I-industry yethu i-wrong ngoba namhlanje u-in, kusasa u-out. Maningi ama-artist esiwaziyo besiwabona ngaphambilini ongasawaboni manje, ongazi ukuthi kwenzakalani. So to be secure ukuthi okay, if akuhambi kahle ngapha, but ngingapha ngibhalansile, I can do enye into ezokwazi ukungiphilisa, because i-industry yethu idinga umuntu abe noNkulunkulu. Uma ungenawo uNkulunkulu, uzojaha i-fame. Ma ujaha i-fame, uzogcina wenza izinto ezi-wrong, ngoba uzobathola abazokutshela ukuthi hhayi, mina kuze ngiphumelele ngenza lokhu, ngenza lokhu, ngenza lokhu. Okuzokwenzeka lapho, you will end up uhamba izindlela ezi-wrong ngoba uNkulunkulu awumazi. Yazana noNkulunkulu, wazi futhi ukuthi ezinye izinto azenzeki ngendlela ofisa ngayo, but zenzeka ngendlela uNkulunkulu akwabele ngayo, isabelo sakho, ukuthi uNkulunkulu ukwabele kangakanani. Ngeke ulale namhlanje ufuna ukuvuka wena sewunayo yonke into. One step at a time and then yonke into izokwenzeka. So the main one ukuthi they have to go to school first. Yes. Akumelanga bayekele isikolo, fanele before they go to the industry, they should be educated. I mean, you cannot start by being an actor without having to express yourself in English. Akusafani nakuqala la kungukuthi bebakuthatha bathi hambo actor ngendlela enje. Kulamalanga sekunalento ebizwa nge-multi language. So that is the school le ekufanele kuqalwe ngayo. So then in closing, in wrapping up all, everything, uNkulunkulu kuyo yonke lento empilweni yakho ukangakanani? Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Angiboni ukuthi khona into engangihlukanisa naye. Ngibona engathi ukuphila ngaphandle kaKristu kuyize lezi. Siyabona izifo ukuthi ezingakanani, siyabona abantu bayahamba, namhlanje ukhona, kusasa awukho. Uzofushonephi if awazani noNkulunkulu? Yeah. In your last words, in closing, other artists ekungukuthi bakhona in the industry, i-message obaphathele yona namhlanje ongabatshela yona. I'm sure there are some who will be watching this. Ungathini kubo mhlawumbe? Okay, engingakusho kini bozakwethu esinani kwi-industry, please, asithi sisebenza sibe sikwazi ukuseva imali yokuthi uma ngabe umsebenzi uphela ukwazi ukuzibheka. Asithi masisebenza siphinde sikhuleke, ungakhohlwa ukukhuleka, ungakhohlwa ukuyokhonza. Inhlanganyelo ibalulekile ngoba iyona evuselela uthando, umzalwane. Ungalandeli ke zonke izinto lezi eyishiwoyo ukuthi ukuze ube famous, ube njani, ube njani, la yenza lokhu nalokhu nalokhu. Ungalandeli umoya walelizwe because uyadukisa, uzofa ungazani noNkulunkulu. Yilokho engingakusho kozakwethu esinakho la. Amen, amen. Utholakalaphi ku-social media if abantu bafuna ukukulandela? Nami sebayakulandela manje labantu. Oh, okay. Okay, ku Facebook no Thuli Tools, u T O O L Z Zulu. Uzobona nje sisi yabo. And then ku Instagram also you do Thuli Tools Zulu, and then aye uTwitter uyandlula wey'ngane zami, angifinyeleli ke lapho, angitholakali. Yes, yilokho nje kuphela. Okay. Nizwele nani. Thank you very much for watching. Do not forget to pray and persist in prayer all the time. You are on Spiritual Connection TV. That's where we say God is gracious. Stay blessed. Bye.